Sengiphinde ngabuya ke futhi mbukeli namhlanje ngikuphathela ivideo engokwezi Ndlovu odlala ke indawo kaNobuntu lapha kumkhokha. Ngakhuluma ke mbukeli ngaye ukwezi Ndlovu last week ukuthi ke upregnant lezo indaba ke zayivezwa uyena kwenye ama video yakhe namhlanje ke ushare izithombe zakhe lapha laveza nje khona yonke into. Ngiyathemba ukuthi mbukeli uyayibona ke nje lezo izithombe nama clip ama video kawashareile ngizowadlala ke khona la wabone ngakhuluma ke ngerole yakhe lapha kumkhokha ukuthi ke uzoreplacewa uKwanele Mthethwa uzothatha ke nje lapha ikhefu kuona ke umkhokha njengoba ke phela ekhulelwe. Lama picture ke mbukeli mawabuka kahle kubonakala ke sengathi uyikhiphile lapha na ke nomuntu wakhe cause khona ke isithombe la kuvela khona ke isandla kodwa kumuntu akamvezi njengoba ngishilo ke before ukuthi kasikamazi ubaby daddy kodwa ke mase simazi ngiyobuya ke ngizoku-update.